uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Hayi angiphinde futhi ngibabingelele labefundisi nobaba nomama nentombi nensizwa noSunday school egameni lihle lomfelo wethu inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Namhlanje ke ela sibheke incwadi yabaseRoma lapho kubhala khona umpostoli uPaul ebhalela abaseRoma isahluko 8 chapter 8 siqale ku verses number 1 kuye ku verse 6. Ngizofunda uma sengifundile ngicele washo ngibuka ngicele umama uMavis asikhulekele mase ngifundile kufundeka kanjena Romans chapter 8 verses 1 to 6 sihloko sakhona magama lapha amakhulu kuthiwa okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Kuthiwa ke ku verse 1 kanjalo akusekho okulahlwa kwabakuKristu Jesu ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nokufa. 3 ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono nangenxa yesono walahla isono enyameni ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya ngokuba abokwenyama banaka okwenyama kepha abakamoya banaka okukamoya ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Cela umakhuleke. Kuthiwa kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu uJesu. Kusho ukuthi kunabantu abathi bephila kulomhlaba kodwa futhi babe bekuKristu uJesu. Kulabo bantu ke kuthiwa akusekho ukulahlwa. Angeke labo bantu babe besalahlwa ngoba bona ukuphila kwabo kuKristu uJesu. Into efanayo siyayithola lapha kwabaseKolose chapter 3 muqala ku verse 1 uya ku verse 3. Mhlamba sike sithi ukufunda kancane njengalokhu kusho ukuthi akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. KwabaseKolose isahluko 3 nakhuluma manje sebelokhuza sebengithathele isikhathi. Kuthiwa ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Njengoba nje kufihlwe ukuphila kwethu noKristu kuNkulunkulu kusho ukuthi ke akusekho ukufa kumuntu onjalo ngoba uNkulunkulu akanakufa
akafi kodwa ukuphila komuntu kwavela ngaye. Yikho-ke kuthiwa-ke akusekho kulahlwa kumuntu onjalo, ngoba noKristu siyazi ukuthi wafa kulelizwe wambelwa, kodwa njengamanje uyaphila. Umuntu okuKristu Jesu noma angafa ambelwe, kodwa akukho ukufa kumuntu onjalo. Bese kuverse 2 kuthiwa ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu. Manje umuntu kuzangafa ukuthi umthetho kamoya wokuphila uhlala kuKristu Jesu. Manje lo muntu mayehlezi kuKristu Jesu, yikho-ke kungekho ukufa kuyena, ngoba umoya kaKristu onokuphila. Nalo muntu uhlezi kuKristu enomoya onokuphila, ukuthi lo muntu unomoya ongcwele. Kuthiwa-ke lo moya-ke ungikhululile emthethweni wesono nokufa. Lo moya okuKristu, ngoba iNkosi uJesu kwathiwa izobizwa ngokuthi nguJesu ngoba yiyo ezokhulula abantu bayo ezonweni zayo. Kwakusho ingelosi itshela uJosefa lapha kuMateyu 1:21 ukuthi iyona ekhulula abantu bayo ezonweni zayo. Manje-ke ngifisa ukuthi sikhulume ngesono, ngoba kuyacaca la ukuthi isono esidala ukufa, and isono ukungamlaleli uNkulunkulu, ukungayenzi intando kaNkulunkulu. Ngifisa ukuthi ke sibuke amaphuzu ambalwa ukuthi yini enziwa isono kumuntu. Siyazi ukuthi kuwukufa, kodwa kuvela kanjani ukufa uma sekufike isono kumuntu? Isono senza umuntu azifihle ebusweni bukaNkulunkulu. Waqala nje umuntu wenza isono kumenza lokho ukuthi umuntu azifihle, abalekele uNkulunkulu. Why? Isaiah 59:2 uthi ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Uvela azibonele yena umuntu mase isono sesifikile, sivele sifike sizoma phambi kwakhe noNkulunkulu, abone ukuthi ngeke ngime phambi kobuso bukaNkulunkulu, ngoba sengenze into ephambene nentando kaNkulunkulu. Lapha kuGenesis 3:7 kuthiwa besithi-ke lapha kulokhuza-ke isono simhlukanisa noNkulunkulu umuntu. Kuthiwa-ke ayesevuleka amehlo abo bobabili emva kokuthi benze isono. Singakagcizeleli nje ukuthi kumhlukanisa noNkulunkulu lokho. Emva kokuthi benze isono, into yokuqala eyenzeka kwavele nje kwavuleka amehlo kubona. Kusho ukuthi kunamehlo akade evalekile, amehlo enyama. Isono sivula amehlo enyama kumuntu, abone into ebengeke ayibone uma ube noNkulunkulu. Useyiboniswa lento ukuthi sekusuka uNkulunkulu kuyena. Angithi bona bebefuna ukuhlakanipha, wasuka kuNkulunkulu nokuhlakanipha kwakhe, kwasala lokhu kwabo. Makusala lokhu kwabo kwavuleka amehlo. Into yokuqala leyenzeka, ayesevuleka amehlo abo bobabili, babona ukuthi bahambaze. Kusho ukuthi ubuNkulunkulu bubakhavile, ubuNkulunkulu benza ukuthi babone ngendlela kaNkulunkulu. Kodwa ekungeneni kwaso isono kwabenza ukuthi kwavuleka amanye amehlo ebebengenawo ngoba bavumele isono. Umsebenzi wesono yilokho, wenza ukuthi ubone izinto obungeke uzibone.
and uzogcina usubona ukufa uma uqhubeka nesono. Bathunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinqo. Mase bezibonile ukuthi banqunu bahambaze, baqala manje bathunga lamaqabunga la. Kufana nomuntu ofisa ukuthola injabulo, engenayo le njabulo ngoba engenayo uKristu, ngenxa yokuthi akaboni ukuthi injabulo ivela kuKristu kuphela. Omunye uzomthola egijimisa izintombi ngoba efuna ukunconywa abantu, efuna injabulo. Ukwembatha amahlamvu lokho amaqabunga into engeke kufihle kahle kahle ubunqunu bakho, ngoba makufika ivunguvungu nomoya kuzophephuka lento kubonakala ubunqunu bakho. Lizofika ilanga njengoba libalele nje namhlanje, lishisa lamaqabunga la othi wabhincile, ngoba isazobuya inkosi. Noma ungathi ugqokile njengoba sigqoke amaqabunga, yabona lento engigqokile amaqabunga la impahla lena enziwe ngezihlahla nokunye kodwa kungamaqabunga lokho engikufakile. Ngisalindele isambatho sami sikamoya, ingubo yami emhlophe, kwelikamoya kunengubo emhlophe. Lokhu nje okomuntu okwenziwa umuntu, kodwa umuntu kwezembathe ngokuphelele udinga ukuthi embathe uKristu. Lo Kristu owaphuma kuAdam noEva, mayiphuma bazibona ukuthi abasena Kristu manje, sebenqunuke manje ngoba uKristu akasekho. iBhayibheli litshela ukuthi masembathe bani? uKristu. Angazi noma umembethe yini wena noma unqunu. Uma ungenawo uKristu ungamembethe, yazi ukuthi phambi kaNkulunkulu uhamba nje unqunu, uhambaze. And futhi nawe uyazibona ukuthi uhambaza. Awuseshweni mangabe ungaziboni, ngoba uzozibona uma usufika esihogweni, yebo kanti ngihambaze. Into ke le eyenzeka yamhlukanisa noNkulunkulu umuntu. Uhlukaniswa yini umuntu noNkulunkulu? Ubekade embethe uKristu, right? Wenza isono, wasuka uKristu, wahambaze umuntu. Ithi inkosi uJesu akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Kusho ukuthi behluleka nje ukubhekana noNkulunkulu ingoba uKristu akasekho kubona. Abasakwazi ukubhekana noBaba uNkulunkulu baye kuyena, noma sefika bayamcashela lapha kuverse 8. Simenza umuntu ukuthi ambalekele uNkulunkulu. Base bezwa izwi likaJehova ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. Hayi ngoba uNkulunkulu nomusa, kuthi noma sebezibonile ukuthi banqunu, sebecashile, kodwa azizwakalise izwi lakhe ngoba uyamthanda umuntu uNkulunkulu. Njengoba elizwakalisa nje namhlanje, ulizwakalisa ngoba uyabona ukuthi khona umuntu ohambaze la, ukhona umuntu ongembathanga uKristu. Ngenxa yaleso sizathu uyalizwakalisa iphimbo lakhe ukuthi ezwe nalo ongembethe ukuthi usakhona uNkulunkulu, lisakhona ithemba. Nakuba uKristu esesusiwe kulo muntu, kodwa lisakhona ithemba. Mayisakhuluma nje uNkulunkulu, ithemba lisekhona. Ngoba ekugcineni yena uNkulunkulu wagcina esehlaba isilwane ukuthi masesihlatshiwe lesilwane mabembathe, okuwukuthi uKristu kwadinga ukuthi ehle ahlatshwe, bese sibuyeke manje sembathe uKristu futhi lo ebesilahlekelwe uyena ekuqaleni. Ngenxa yani? Ngenxa yesono. Kusho ukuthi umuntu owenza isono uzihlukanisa noKristu, uzihlukanisa nale ngubo emhlophe, uzenza ukuthi ahambeze lo muntu lowo. Base bezwa izwi likaJehova ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. uAdamu nomkakhe bacasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimu.
kwezwakala lokho ngokushona kwelanga njengoba ivangeli lifike kubantu bonke isizobuya inkosi uJesu. Masiqala nje sizwe iTestament elisha uJohane uMbhaphathizi uthi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Nenkosi uJesu mayiqala ukushumayela ikhuluma amagama afanayo ukuthi usondela phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Leyo ndaba iqala eseqaleni kweTestament elisha. Okuwukuthi thina indaba siyithola nje siphenduka thina singabantu bezizwe nje seliyathambama selizoshona ilanga. Njengoba uNkulunkulu wafika selizoshona ilanga kumuntu. Esezokhuluma nomuntu. Njengoba ezokhuluma nathi nje uNkulunkulu yazi ukuthi selizoshona ilanga. Kodwa inhloso yakhe ukuthi esembathise indodana yakhe. Kukuwena ukuthi uzosamkela yini leso sambatha noma cha. Kuba wesono ke lo. Isono siphinde senze umuntu ukuthi asole uNkulunkulu. Isono ke leso. Hayi umuntu ke umsola ngeindlela eziningi uNkulunkulu. Abanye bathi hayi kwakuvele kuzoba nje wayevele sazi nani bayasola. Abanye bafaka o-makeup bayamsola uNkulunkulu ukuthi ungenzeleni ngabanje. Excuse me. Abanye bathi sebezwile ukuthi uAdam noEva bagqoka noma bazembathisa befihla ubunqunu babo. Bona bakhetha ukuthi bahambe benqunu ezitaladini. Abanye bahamba amabhlukweni lapha enqini. Bahamba benqunu. Kodwa uAdam noEva leyo nto yabashayisa ngamahloni ukuthi banqunu. Kodwa bona basenamahloni ukuthi banquna abantu. Bahamba besifazane beyimpintshe ngamabhluku. Besola uNkulunkulu ukuthi wayekwenzelani ukuthi umuntu kahle kahle kufanele embathe. Bazipenda imilomo, bazipenda ubuso, bafaka udaka nani. Basola abani uNkulunkulu. Yini ebenza lokho? Isono. Isono siyazala. Sizofika lapho ukuthi sizala kanjani noma sibone ukuthi sizala kanjani isono. Ngoba isono siyaphila. Uhlala lesho kanjani bomphostoli? Masiphila isono kusho ukuthi naso sizozala. Lapha kuGenesis 3 uverse 12 no 13. Lapho sithi khona ke isono sikwenza usolo uNkulunkulu. Nabanye hayi nje wena uyisoli wena isono asikwenza ukuthi uyisole wena. Asifuni ukuthi uyisole uzibone wena ukuthi wena uyisoni cha. Sifuna ukuthi ukhombe imini lo nalo. Isono ke leso. Verse 12. uAdam wathi owesifazane owangipha yena uyezwa ke? Sola ukuthi cha lo wesifazane futhi wena wangipha yena. Ukhomba bani? Ukhomba uEva, akhomba uNkulunkulu. Owesifazane ongiphena wena. Usho ukuthi wenza iphuthu ukuthi ungiphele owesifazane. Ngoba manje useyangonisa lo wesifazane. Owesifazane ongiphe yena ukuba abe nami. Unginikile kuwo umuthi ngadla. Umnikezile umuthi. Uyavuma ukuthi wadla. Okuwukuthi lo wesifazane akamphoqanga ukuthi adle. Uzidlele yena nje ngokuthanda kwakhe. Uthema ifika unkosikazi wakhe. Ethi hey we Adam, nasi isithelo. Sengifundisiwe mina ngiqeqeshiwe mina ukuthi hayi no. Masidla lesi sithelo sizohlakanipha sifane noNkulunkulu. uAdam akalalelanga izwi likaNkulunkulu ukuthi utheni uNkulunkulu. uAdam ukhethe ukulalela umkakhe kunoNkulunkulu. Wena ukhetha ukulalela bani? Shilo umntwana kaNkulunkulu la ukuthi mangaba ushumayela uSathane uyakhuluma noNkulunkulu uyakhuluma bese kuba ukuthi ukhetha ukulalela bani. Ngoba khona bazokhuluma bonke.
and uzokhuluma uSathane kanti usengene komunye umuntu abese yakhuluma uzolalela bani wena yikho ithi inkosi uJesu hlalani kimi nami kimi uma nihlala kimi nami kimi nizocela noma yini eniyithandayo ngizonenzela ngoba nihlezi kubani kuye and akukho kufa mohlezi kubani kuye akukho kufa kuwe manje uAdam ukhetha ukunamathela kumkakhe nakwelikamoya nakuseyintweni eyisho uNkulunkulu ukhetha ukunamathela kumkakhe yikho inkosi Jesu ithi umuntu ongazondi uyise nonina nendodakazi nengane zakhe uyabala uthi nokuphila kwakho uqobo lo muntu angeke abe umfundi wenkosi uJesu ithi inkosi uJesu angizanga ukuletha ukuthula emhlabeni uthi ngilethe inkemba ngizohlukanisa indodakazi nonina abale yini laba bantu bezohlukana na ngoba lo okholwayo uzolalela uNkulunkulu lo ongakholwa alalele uSathane lo ongakholwa uba frustrated ngenxa yamadimoni akuyena ngoba lo engayenzi lento ayishoyo uthunyiwe lo kaSathane uthunyiwe amadimoni lo kaNkulunkulu umile ezwini bese kuyaxatshwana ngoba uNkulunkulu udala ukukhanya nobumnyama wazihlukanisa lezi zinto ziyabalekelana lezi zinto asihlalisani ndawonye yikho ke inkosi uJesu ilethe ukukhanya ebumnyameni kade siphila kubona ukuze okhetha ukukhanya kungasahlalisekanisana kahle nalo osesebumnyameni ngobani uNkulunkulu nakuba owesifazane emdalile ukuthi abenyamanye nendoda kodwa akaze asho ukuthi bamphefumulo munye cha akakaze asho uEva mayifika lapha kuAdam uAdam uthathwa yilo osenyameni noma oyinyama yakhe ngamanye amazwi ukhethe uhlangothi lwenyama yakhe uAdam ukuthi makalalele inyama kunokulalela uNkulunkulu ongumoya angazi nokhethana and inyama ingavela inanoma yini engavela kuwena empilweni yakho ingavela inyama ingane yakho ivela inyama umkhwenyana wakho indoda yakho ivela inyama ingumkakho ivela inyama ingumfundisi wakho ivela inyama ingumprofeti lona siprofeti into eyiningi ebandleni ingavela inyama inanoma yini ingavela inyama eyilento wena oyinikezwe uNkulunkulu njengoba kwenzeka kanjalo kuAdam inyama yavela ilo amnikezwe uNkulunkulu lo amethembile yavela ngalokho ke inyama yasibhasobheni inyama asiqaphela inyama hayi nami ngiyaqaphela njona lapha ekhaya ukuthi hayi phela lo ngiyazi ngimnikezwe uNkulunkulu kodwa inyama into ayikhuluma nje kufanele ngihlolisise ukuthi utheni uNkulunkulu yikho kubalekile ukuhlala ezwini ngoba mawusuka ezwini izokhuluma inyama ungakwazi ukuyihlola ngoba sihlola ukukamoya ngomoya manje mangaba lingekho izwi likaNkulunkulu uzohlola ngani yikho iBhayibheli lithi babebehleka kakhulu abaseBriya lapha kuzenzo 17 ngoba bona bahlolisisa imbhalo usuku nosuku babengafani nabaseThesalonika ngoba futhi abaseThesalonika babeduka kalula ingekho ireference ukuthi masithi isithu uSathane athi kunje yenathi uNkulunkulu uthe inkosi uJesu yayine reference izwi likaNkulunkulu mayithi uSathane kunje ithi inkosi uJesu kunje athi uSathane ivese lokuthi lithi athi uNkulunkulu ivese lokuthi lithi kusho inkosi uJesu ayihlala ezwini umntana sekhaya uzokwazi ukuthi yonke into obhekane nayo wazi ukuthi izwi lithini ngalokho
wenze into esezwini ngoba yena uKristu ungulizwi. Ulizwi wayekhona ekuqaleni usekhona namanje. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe. Konke kwavela ngaye. Ulizwi ke lo hlala kuyena. Lo kwavela ngaye. Ngoba umuhluleko ukuhlala kuyena awuzofika uEva wakho nawe. Lo mnikazi woNkulunkulu. Ngisho uwedwa uyisingili yona lenyama yakho izokuvukela oyiphiwe uNkulunkulu. Ikufaka esonweni ikutshela ukuthi ungamlaleli uNkulunkulu. Ekunikeza izethembiso ukuthi uma ungabe ungalalela uNkulunkulu kuzoba nje kube nje. Njengabanye befundisi bahamba bayothwala ngabe kuthiwa batshelwe lokhu izinyama batshelile ukuthi hayi mawuthwele uzoba nebandla elikhulu ube nemali uphume ehluphekeni. Maye umuntu onjalo ngoba uzophuma ehluphekeni kwalomhlaba ungene ehluphekeni kwangaphakade. Hayi mina abazalwane ngiyakhetha ukuthi ngihlupheke noma ngathi ngihlupheka ngize ngiyofa kulomhlaba ngcono lokho. Kunoma ngijabule kulomhlaba bese ngihlupheke unaphakade. Hayi ngcono lokho bazalwane. Sebenzi yesono kinjalo. Verse 13. uJehova wathi kuwesifazane, yini lokhu okwenzileyo na? Owesifazane wathi, inyoka engikhohlisile ngadla. Lo wesifazane yena ukhohliswe nguSathane uqobo lwakhe. Kanti lo owesilisa naye ukhohliswe nguSathane uqobo lwakhe kodwa esengene kuEva, esecashe kuEva. Yeba ningo Eva abazocasha noma uSathane azocasha kubona. Wena ubona umuntu, ubona umkakho, ubone lento lena othi moyibheka ubone hey uNkulunkulu ngiyakubonga ngalokho. Kanti ngaphakathi kwaleyo nto leyo sekunenkinga ekhona, sekunesitha. Kunjalo ke isono. Enye izinto ezenziwa isono ake sesikufundile lokho. Ivesi lokuqala nje lishilo ukuthi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Ukufa. Ukungena kwesono kumuntu kungena kokufa. Genesis 3:17. Wayesethi kuAdam, njengalokhu ulalele izwi lomkakho, wadla kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo. Ngalokho umhlabathi uqalekisiwe. Right. Yini ngithi ukufa lokho? Makuthiwa umhlabathi uqalekisiwe. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wenza umhlaba, wenza izilwane, wenza yonke into. uNkulunkulu wamenzela iprovision umuntu. Wayesazi kahle kahle uqonda ukudala umuntu kodwa wamenzela yonke into azophila ngayo umuntu. And umuntu kuze kube namhlanje uphila ngomhlabathi ngoba uvele emhlabathini. Okamoya uphila ngomoya ngoba uvele kumoya. Wenziwa ngomhlabathi uAdam. Kwaba into efile engeyilutho. Waphefumula uNkulunkulu kuAdam. Emakhaleni akhe njengoba nathi siphefumula ngamakhala nje. Umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo. Ekubeni umphefumulo ophilayo kodwa akusali ukuthi uyinyama. Eninyama engumhlabathi. Uthi uNkulunkulu ke umhlabathi akasho ukuthi wena Adam. Uthi umhlabathi osuqalekisiwe manje. Hayi Adam, cha. Kodwa futhi ngoba uAdam uphuma emhlabathini kusho ukuthi kuqalekiswe yena. Ngoba uAdam kumele adle izinto ezivela emhlabathini. Lezi zinto eseqalile ethi uyazidla seyiqalekisiwe. Ngamanye amazwi makuthiwa ziqalekisiwe ukufa lokho. Usedla ukufa umuntu. Akuqalekiswanga yena ukuthi afe. Yikho engafanga ngaleso sikhathi. Ingoba aqalekiswanga yena kodwa aqalekiswa umhlabathi lo awudlayo. Aphila ngawo.
Omunye mhlawumbe ukayibuza ukuthi angithi uNkulunkulu wathi mhlazane udla kulowo muthi uzofa nokufa. Wayesho emhlabathini uNkulunkulu and wafa futhi umhlabathi. Njengoba nje sisazobuyela uthulile. Uma inkosi ingabuya ukulanda ibandla layo. Kuthiwa ke ngalokho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Isizathu sokuqalekiswa kwalomhlabathi ingenxa nje ukuthi uAdam. Khulunywa noAdam nakhulunywa noEva. Khulunywa noAdam. Uzothi usuwonile woniswe omunye umuntu. Kodwa uzozimela phambi kaNkulunkulu wedwa. Hayo yilana wena wedwa phambi kaNkulunkulu. Ube woniswe ngomunye umuntu uNkulunkulu akasayikhuluma ukuthi wena ke ayike ngoba kube usibanibani angizukujezisa wena. No. Ujezela khona lokho ukuthi wena uyeke ukulalela uNkulunkulu walalela inyama yakho. Uthi ngenxa yalokho uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Verse 19. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho uze ubuyele emhlabathini lokhu wathathwa kuwo. Seqala manje sekuvela igama lokubuyela emhlabathini. Excuse me. Ngesikhathi ethathwa emhlabathini wayengaphili. Uzophila ngoba sekuphefumula uNkulunkulu ephefumulela kuye. Asilidli iBhayibheli. Asilifundi. Ngoba lithi iBhayibheli lo mbhalo uphefumulele uNkulunkulu. Kusho ukuthi kulo mbhalo kunokuphila. Kodwa mawudela lo mbhalo angazi uzophelela kuphi. Lokhu wathathwa kuwo ngokuba ungumhlabathi uyakuphenduka umhlabathi. Ehlukaneni komuntu noKristu okuyiyona ndlela emusa umuntu kuNkulunkulu uBaba. Lokho kwamenza ukuthi umuntu agcine esebuyela la ethathwe khona. Abuyele emhlabathini, abuyele ebhujisweni. Into eyayisusiwe eyokufa ngokuthi uNkulunkulu amphefumulele umuntu. Vuma ukuthi uNkulunkulu akuphefumulele. Uphile ngomoya, umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele. Ngoba njalo uma uphefumulele uNkulunkulu uphila ngalomoya owuphefumulele uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli encwadini kaJohane, Inkosi uJesu yabaphephetha yathi yamukelani umoya ongcwele. Ngoba iyona ndlela esizophila ngayo kulomhlaba. Ukuthi sibe nomoya ongcwele ukuze mhlazane elande ibandla lakhe alande bonke abanomoya wakho ongcwele. Hayi mawungenawo kusho ukuthi ulahlekelwe lo mphefumulo, kusho ukuthi wena unenkinga ukuthi awunayo lengubo emhlophe. Sisazofika ngubeni emhlophe. Isono senza wenze lokhu ongakuthandi. Yazi lento ongayithandi ukuyenza uzoyenza. Futhi uyenze ubona ukuthi yazi lento angiyithandi. Kodwa uyenze. Nabantu namhlanje abaningi abaphila ngezidakamizwa. Baya kuma rehabilitation. Bafuna ukusizakala ukuthi baziyeke lezi zinto abazenzayo. Abakwazi ukuziyeka. Ngoba kungene isono. Ake sibheke lapha baseRoma 7 verse 14 kuya ku20. Isidacisela kabanzi leni ukuthi umuntu impela mangabe sengenwe yisono, isono siyamxaka. Simdalela inkinga ukuthi enze into naye uqobo lwakhe angafisi ukuyenza, angathanda ukuyenza. Uyenziswa yisono. Izithi Inkosi uJesu, umuntu owenza isono isigqila sesono. Umuntu oyisigqila angikaze ngizwe noyedwa umuntu othi ngibe isigqila mina ngoba ngithanda ukuba isigqila. Uba isigqila nje ngoba awuthandi. Yisimo sikwenza ukuthi uwenze lo msebenzi.
Verse 14. Ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya, kepha mina ngingowenyama. Umthetho nje ungowomoya, ngamanye amazwi uvela kuNkulunkulu. And uma uvela kuNkulunkulu umthetho ulungile, muhle. Mina ngingowenyama othengiswe phansi kwesono. Ngokuba engikwenzayo angiqondi. Ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo. Yezwa ke? Ngiyakwenza, kodwa kusiyona lento engiyithandayo. Nami ngizithola sengikwenza, ngiyenziswa yilo ongene kumina. Oyisithu sathana. Ongqilazayo. Uyena ongenzisa lokho. Kodwa lokho engikuthandayo yikho engikuzondayo, yikho engikwenzayo. Uthi into izonda. Bonke angisifuni lesono. Uqhubeka usenze, ubona angisifuni. Angisawufuni lo mkhiphilo. Angisayifuni lempilo engiyiphilayo. Kodwa uqhubeka uyiphile. Abanye baze bashawe ngamadoda abakhiphite nawo. Bawojika ibhedlela, babuye esibhedlela, kufika ama-social worker babuyele khona futhi. Hayi wena ungazi ukuthi akanangqondo kanti cha. Ile madimoni ahlezi kubona. Kepha uma ngenza lokho engikuthandayo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Kodwa kalokho akuseyimi engikwenzayo, kodwa yisono esihlala kimi. Saqala nje isono sahlala kumuntu. Saqala nje sahlala kuwe. Esizodwa nje sahlala kuwe. Uzokwenza nezinye izinto eziningi obungathanda ukuzenza. Ngoba usuke wasivumela sahlala kuwe. Ngamanye amazwi sivume ukuze sisuke kuwe. Sidalule phambi kwaNkulunkulu ukuze sisuke kuwe, ngoba uma ungasivumi ngeke sisuke kuwe. Ngisho usuthanda, ngisho usukhuleka uyozila ukudla, ngeke sisuke kuwe ungasivumanga. Zehlukanise naso. Faka incwadi yesahlukaniso phakathi kwakho nesono. Ucela uNkulunkulu ukuthi akukhumbuze lezi zono ezenza ukuthi wena wenze lezi zinto ongayithandi. Lezi zinto othi uyazonda uzithola usuzenza nje kunesono esikhona esenza lokho. Ayofuna ubuso kaNkulunkulu. Uthi yisiphi lesi sono esingenza ukuthi ngenze lento engizonda kangaka. Ngengqondo, ngelesingisi lithi ingqondo engenzi ngizizonde lezi zinto. Ngengqondo ngiyayizonda lento. Kodwa ngomzimba ngiyakwenza. Lize lithi iBhayibheli isimo sengqondo yethu masiguqula ukuthi ibe yintsha. Izalo kabusha ingqondo. Athi uJohane umbhaphatisi abafundi abaFarisi mabefika ke nabezobhaphathizwa. Athi nzalo eyinyonka, vezani iqala izithelo zokuphenduka. Ngoba bebengazivumi izono. Isithelo nje sokuthi umuntu uyaphenduka ukuvuma isono. Ukuze angabe esaba isigqila sesono. Ngoba uma ungasivumi uzoqhubeka ube isigqila sesono usenze. Wenze zona lezi zinto ozifuna uyazizonda uzenze. Kusho Paul uthi ngokuba ngiyazi ukuthi kimi kungukuthi enyameni yami akuhlali okuhle. Ngokuba intando ikhona kimi. Yabona nje enyameni. Uma wena uhleze enyameni wena, yazi ukuthi akukho kuhle okuzohlala kuwena. Uma uphila ngenyama, enyameni akuhlali okuhle, ayihlala into enhle, kuhlala ukubona enyameni. Uma ufuna ukuphila okungaphakathi, uma ufuna kungabi sabakho ukulahlwa kuwe, hlala kumoya. Hlala kumoya uzokwenza ke lento oyithanda ukuyenza ke. Ukwenza kahle kuNkulunkulu. Uma usuhlezi kumoya kodwa. Qala ngokuhlala kumoya kuqala, uma usehlezi enyameni nje khohlwa. Hayi forget it. It's not going to happen.
ngokuba verse 19 ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi kodwa okubi engingakuthandiyo lokho ngiyakwenza. 20 Uma ke ngenza lokho engingakuthandiyo akuseyimi engenza lokho kodwa isono esihlala kimi esenza lezi zinto ongazithandi. Ngoba umoya wakho noma ngoba umphefumulo wakho uyakutshela ukuthi lento izongibhubhisa, akufanele ngenze. Kodwa manje inkinga ukuthi umphefumulo ngizokulinganisa kanjena. Udaliwe umuntu la emhlabathini. uNkulunkulu wafika nomoya wakhe waphefumula kumuntu. Umuntu wayebesaba umphefumulo la phakathi nendawo. Yabona la phakathi nendawo umphefumulo. La inyama, la umoya. Right? So inyama ayikakaze iye ezulwini. Inyama ayilazi izulu. Inyama ayisoze ya ezulwini. Ngakho inyama ilento esithi force of gravity. Idonsela phansi ngaso sonke isikhathi. Inyama leyo. Bese kuzoba umphefumulo. Manje umphefumulo uphakathi kwenyama nomoya. Umphefumulo kumele ukhethe ukuthi njengoba ulula phakathi nendawo ukhetha ukushona phansi kuze kube inaphakade noma ukhetha ukuya phezulu kuze kube inaphakade. Lokho kuzodeterminewa ukuthi wenze njani, unqumani. Unquma ukwamukela isono esivela ngenyama noma unquma ukwamukela umoya oyingcwele kube ukuphila okunaphakade. Yilezo zinto. Umsebenzi ke le yesono. Endisitheke isono siyazala. Waqale nje wasenze sokuqala. Uma ungadili naso usivuma usishiye, hayi ngiyakutshela mina. Siyeze sesibili nesesithathu, nesesiningi siyeza futhi. uDavide okokuqala nakuba bayumuntu bekwazi ukulwa, wadecide ngolunye usuku ukuthi namhlanje angiyi empini namhlanje ngoba ngiyinkosi mina. Nginamandla, I can decide ukuthi ngiyaya noma angiyi. Akangaya empini. Wasala. Nabo Jowabe laba abantu bempi. Yibona bazohamba bayona. Wasala. Mayisala elethezekile. Bona nango esifazana. Uyageza lapha. Unqunu. Ngoba ukuba nqunu kuvusa inyama. Ngesikhathi bedla isono babanqunu kwavuka inyama. Sono sokuqala ubukile. Akangathatha isinyathelo ngokubuka kwakhe. Akangayenza idecision ukuthi ngiyasuka kwakusuka kule ndawo ngoba ingcolile le ndawo noma izongcolisa le ndawo. Akakayithathanga leyo decision. Wa-enjoya ukubuka le pornography. Abanye bacabanga ukuthi pornography ayikho eBhayibhelini. Nazi lapho uDavide yabonakala. Qala pornography. Wayamkela. Emva kwalokho seyamkela. Sothuma abantu ukuthi mabawubiza lo wesifazane. Useyokonisa lo wesifazane manje ube ngonanga lo wesifazane ngoba isono sinjalo asigcini kumnikazi waso. Maye sonile umuntu sengenwe isono ayosifaka komunye umuntu. UEva kwangena isono kuyena osifaka kuAdam. uDavide kungena isono kuyena uyosifaka kumka Uriya. Sangena naye ngoba naye uvumile ukuphinga kabalekanga. Asiza ukuthi wadlwengulwa cha. Sangena nakuyena. uDavide akagcinanga lapho.
isono simenza ukuthi umuntu abe nobuqili. Baqala ubuqili manje. Nangu uUriya usempini. Uyathumela ke manje akabuyiswe uUriya, akabuyiswe. Akeze la uUriya aye emzini wakhe ayiyeke impi kaNkulunkulu. Ubani oyesila impi kaJehova kokusho uDavide. Kodwa mase kungena isono akasakhulumi ngabantu abeyisa impi kaNkulunkulu. Usethatha nomuntu osempini ke manje. Buya wena uze la kumkakho ukuze kufihlwe ihlazo lami. Umuntu onile uyazifihla iziphambeko zakhe. Isono senza ukuthi uthi ususenzile usifihle. Yikho Adam bambatha amahlamvu bezama ukufihla isono sabo. Isono saqala sangena kumuntu, ndoqala zama ukuyenza ukusifihla. Senze njalo nje isono. Siyangena siqede sithi ngifihleke. Ungangivezi ngoba mangiveza ungidalula ngizophuma. Ngeke ngikwazi ukuhlala kuwe mangabe ungidalula. Ukuze ngihlale kahle nginethezeke la kuwena ngifihle. Njalo kumthetho wesono sinomthetho waso nje sisebenza ngawo. Sangena ke wazama ukusifihla ke isono. Kodwa inkosi uJesu ithi akukho okufihliyo ngakuvela obala. Ithi inkosi uJesu nalokho esikuzwayo emankameleni asikushawude phezulu kwezindlu. Siyavela isono. Siyadalulwa isono. Uyamdinga umuntu ozosidalula kuyena. Usidalule kuNkulunkulu njengoba kwasho uJoshua. Ekhuluma noAkhani ethi ngitshele Akhani. Unikeza udumo uNkulunkulu. Tshela mina. Kodwa unikeza udumo ubani? uNkulunkulu. Sivunywa kanjalo ke isono. Ngesikhathi usivuma isono usidalula, unikeza udumo uNkulunkulu. Phezulu. Ungangebone ngamehlo enyama ngoba usenyameni kodwa unikeza udumo uNkulunkulu. Isono siyayifihla. Wazama ukusifihla. Wambiza Lutho ukuthi wathi cha ngeke ngiyolala nomkami impi ishisa ngale. Hayi wathi uyamphuzisa utshwala Lutho akangayivuma leyo. Umuntu wesaba uNkulunkulu ke lowo. Yikho inkosi uJesu ithi izohlukanisa. Ngesikhathi ungavumi wena ukuthi lo ongenwe idemoni noma uSathane akukhubekise. Kuzodabula ukuxabana lokho kuzodala ukuthi wena zingelwa yilo ongenwe isono, yilo ongenwe uSathane. Uyazi uUriya wayesezingelwe uDavide. uDavide engazi uzombulala kanjani. Hayi wathi suka bebhala incwadi. Ukuze kungaveli yena njengombulali. Yena uDavide kufanele avele emsulwa. Njengoba nawe nje usikha phezulu ukhekheleza mawuvuma isono sakho. Ngoba ufuna ukuvela umsulwa. NoDavide ke wayefuna ukuthi avele emsulwa. Isono ke leso. Umuntu athi noma sezama ukuthi asivume kodwa ngaso leso sikhathi usafuna ukuthi futhi aphinde abonakale emuhle emsulwa. Engenacala. Akuyena uDavide obulela umuntu. Into ayishilo nje uDavide yena ukuthi hayi uUriya makabekwe phambili ayishisa khona into. Ukutshela ujenene wethu. Lencwadi okubhlungu iphathiswe yena uUriya. Ngoba uthembekile uUriya. Akabheki lencwadi ukuthi ithini. Ngoba usaba uNkulunkulu. Kunabantu bahamba beyolalela indaba zabantu. Yisono leso. Ukuhamba uyolalela indaba zabantu ezingahlangene nawe. Lencwadi uUriya wayesazi ukuthi ayihlangene naye. It is addressed kujenene wempi. Uthula phayana waya kujenene hayi kuye. Kunendaba ezingezanga kuwena kodwa uzoyinqaga wena. Kwakunomama ngasekhaya kwakuthiwa umanqaka ezikude. Angazi nawe noma uzoba uyena yini noma uyena imanqaka ezikude. Ndabe kude nawe lena uyinqaka. Wayehambisa incwadi kanti yona incwadi leyo eyayithi uzofa. Wafa kanjalo uUriya. And uNkulunkulu
sonke lesi sikhathi uthule noma waqhubeka uNkulunkulu nokuthula kuze kube sekugcineni uDavid ubuye esogweni. Yikho ngithe kuqalela umuntu unenhlanhla umuntu athi esonile uNkulunkulu aphinda akhulume. Awunenhlanhla lo muntu. uNkulunkulu thesuka sekwenzeka konke lokho. Wathuma inceku yakhe umprofeti. Yathi awuye lapha kuDavid. Nafika kuDavid, David yazi kunestory esime kanjena siyazi indaba. Yazi enye into enziwa yisono. Hey umuntu osibanesono, odla izono, akave ehlulela. Uyakwazi ukuthi ma umtshela ngesono sakhe, hayi uyangehlulela, sithi iBhayibheli ungehluleli. Kodwa yena akave ehlulela umuntu odla isono. Lapha kuMateyu 7 verse 1 ithi inkosi uJesu ningehluleli khona ningehlulelwa. Kodwa umuntu odla isono ave ehlulela. Hayi ayichaza indaba lokhu uNathan ukuthi hey bekunomuntu lana kwafika izivakashi wayeka izimvu zakhe eziningi wohlabeka amakhelwane eyodwa nje. Wathukuthela uDavid. Wathi lo muntu lo ufanele ukufa nokufa ubani lo? Uyahlulela umuntu odla isono. Hathi esehlulele waqeda. Ithi iBhayibheli ningehluleli khona ningehlulela. Wehlulela ke yena uDavid. Wayesehlulelwa. Ngoba wenze njani? Wehlulele. Ningadideki-ke kunabantu abasebenzisa leli verse ukuthi nawe uyangehlulela. Lithi iBhayibheli nizobabona ngezithelo zabo. Uyazi omunye umuntu enze into noma akhulume. Ngivele ngibona isithelo nje ukuthi hayi kunjena la. Ngivalele phezulu ngingamehluleli. Ngisho ukuthi makufanele ngimkhulekele futhi. Kodwa khona sengibona isithelo ukuthi hayi. Les akusona sikamoya. So ke umuntu odla isono unalezo impawu zokuhlulela. Isikhathi ke sesihambile. Point number 2. Sihamba sizoqeda ngenxa yesikhathi. Ngabanjani abakuKristu uJesu inkosi na? Ngoba siyeza ukuthi khona abantu abakuKristu. Kodwa manje uma nginibuka nje ngingavele ngithini kuKristu? Uma ungibuka nje uzovela uthi ngoKristu. Uzibona kanjani uma ukuKristu ngamanye amazwi? abakuKristu ngabafile maqondana nesono. Inkosi uJesu yafika emhlabeni ngomoya ongcwele, yathatha inyama kuMaria. Ngithi yamsana inyama ayeyithole kuMaria emhlabeni yafa, kodwa umoya awuzange ufe. Ngamanye amazwi umuntu okuKristu, ngoba inyama uyithole emhlabeni, wamkele umoya ongcwele, inyama iyafa fi ingasavuka. Ngoba seRoma 6 verse 3 to 9. Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizelwa kuKristu Jesu sabhaphathizelwa kukho ukufa kwakhe na? Ngesikhathi ubhaphathizwa ubhaphathizelwa kukho ukufa. Ngamanye amazwi uyavuma, uyafakaza ukuthi inyama yami isiyafake manje. Sengiyafa. Ngakho
sembelwa naye ngokubhabhatizelwa kukho ukufa ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Umuntu ke ofihlwe kuKristu uhamba ekuphileni okusha. Njengoba sesizwile kwabaseKolose 3:3 ukuthi ukuphila kwethu kufihlwe kuKristu ekuNkulunkulu. Yena uKristu ukuNkulunkulu. Thina okwethu ukuphila kufihliwe lapha ngaphakathi kuKristu. uKristu yena ukuNkulunkulu. Singena kuNkulunkulu ngoba sesiqale sangena kuKristu. Kodwa futhi uKristu ukhishwa isono kumuntu. Umuntu ke lo okuKristu Jesu. Kuthiwa ke sembelwa naye ngokubhabhathiselwa kukho ukufa ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo, hayi ukufa okuhlukile, okufanayo kwakhe, sife ngempela futhi, siya kuba njalo nangokuvuka njengoba wafa umzimba wakhe, kanjalo nangokuvuka sizoba njengaye. Kodwa sizovuka kuphela uma siqale safa. Sike sasho ekuqaleni ukuthi imbewu ngaphandle kokuthi ife ayikwazi ukuphinda ivuke. Yohlala iyona nje ilaphayana, yosizwa ukufa ingene emhlabathini. Nalo mhlabathi wawutholwe inkosi uJesu wangena emhlabathini ukuze nathi mina nawe sisindiswe sivuke nathi kwabafileyo. Kube ithemba kithi ukuthi nathi sizovuka njengalokho wavuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize, singabe sisakhonza isono, ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Yabona umuntu okuKristu ke lo uvele nje ufe mntakababa. Hayi uvele ufe nje maqondana nesono. Ngaleyo ndlela usukhululiwe esonweni. Abantu ke abakuKristu Jesu ngabantu abazivumayo izono zabo. Sike sakuveza lokho. Isambulo 22:14. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasaba. Yabona ke lapha ensimini yase-Edeni kwakukhona nomuthi wokuphila laphayana. Lo muthi wokuphila waxoshwa yilesi sono. Kuthiwa kabahlanza ingubo zabo. Lokhu okumembesayo umuntu ukuthi kungabonakali ubunqunu bakhe. Uma ekuhlanza lowo muntu lowo uzothola ilungelo emthini wokuphila, angene emzini ngamasaba. Siyazi ukuthi uAdam noEva baxoshwe ensimini yase-Edeni emva kokuthi bonile. Manje sidinga ukuyihlanza ingubo zethu ukuze sibuye singene kuleli Edeni esasiqoshwe kulona, ukuze sibuye singene emzini singene ngamasaba. Ngoba inkosi uJesu ukuthi ithi isela lingeni ngesaba, kodwa lingena siyazi emakhaya ukuthi kubiyiwe ngalokhu nalokhu nalokhu. Kodwa thina abantwana bakaNkulunkulu uthi inkosi uJesu ngenani ngesango encane.
nathi ke sizongena ngamasa uma sizihlanza izingubo zethu. Umuntu okuKristu Jesu ngozigcinayo ekoneni angoni. Yabona usigcine nje ekoneni ungoni. Usigcine nje ube nomoya wokuzithiba, ube nomoya wokuzibamba, ube nomoya wokuzikhuza. Lo moya siyawuthola kwabaseGalatia 5. And it's told isithelo leso noma izithelo zikamoya ukuzithiba nokuzibamba. Lo muntu kuyazigcina angoni. Sambulo 16 verse 15. Bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe. Ekuqaleni sithena babusisiwe abazihlanzayo, ngoba vele asizalwanga singcwele, kuyaphoqa ukuthi masizihlanze. Manje ke uma sesizihlanzile ingubo zethu, sekumele ke manje sizilonde ukuba zihlale ziclean phambi kaNkulunkulu, zihlale zihlanzekile. Yilo muntu ke ofihlwe kuKristu Jesu, yilo muntu ke okungasekho ukufa kuyena. Tobheka ngiyeza njengesela ubusisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe. Lokhu kulinda ekushuwe inkosi la, ubusisiwe olindayo. Siyakuthola lapha kuMateyu 41. Lapho inkosi noma kuMateyu 39 ngisakhumbula kahle. Inkosi ithi lindani nithandaze. Siyalinda bazalwane ngomkhuleko. Silinda inkosi ngomkhuleko ngoba siyithempeli lakhe, nethempeli lakhe liyakubizwa ngokuthi indlu yomkhuleko noma indawo yomkhuleko. Silinda emkhulekweni, ubusisiwe lo muntu olindayo. Athi eselindile alonde izingubo zakhe. Hayi izingubo zomunye umuntu. Uzozilanda wedwa, ulonde zakho. Yikho inkosi Jesu uthi mzalwane, mzenzisi, ubhekelani ucezwana osesweni lomzalwane wakho. Kanti wena kunogongolo esweni lakho. Yazi lo gongolo luyisona impela senzeka umsitho uNkulunkulu akasabonakali. Ngcono lo onocezwana usanefifana lokumbona uNkulunkulu. Wena ugongolo nje libele ukubheka nje izinto zabanye abantu, ubheka amacezu incezwana nje ezincane zabanye abantu. Kanti la kuthiwa ubusisiwe olinda alonde izingubo zakhe. Londa lezi zakho, akukhohlwa ingubo zabanye abantu. Khohlwa ingubo zabanye abazalwane. Londa lezi ezakho. Kuzokusiza lokho. Angabi ngohambazi ngoba mawangayilonda wehluleka ukuzilonda lezi ingubo zakho. Zizosuswa kuwe njengoba zasuswa nje kuAdam noEva baqala behamba. Zizosuswa kusale na uhambazi. Baze balibone ihlazo lakho. Ngangayifunda le ndaba kuJeremiya, ngangayazi, ngangengezwe abanye befakaza nganoma umuntu ayiboniswa uNkulunkulu noDavid Shepherd ngisakhumbula ukuthi kuyabhalwa esifubeni somuntu lapha esiqogweni ukuthi wenze ini nani. Kuvela amahlazo akhe abhaliwe lapha esifubeni sakhe. Kukhona lokho encwadini kaJeremiya. Ukuthi nje sengikhohlwa ivesi. Uzothi usungena esikobheni bayalibona ihlazo lakho kubhaliwe nje usibambani wenza ukuthi. Liyavela ihlazo lakho. Ngakho ke kuzokusiza ukuthi uqale uyihlanze izingubo zakho. Number 1. Bese uyazilonda. Ngoba uthi ngiyeza masinya ngiza njengesela. Futhi ngamanye amazwi ungathi usuyihlanzile. Bese uphinda uvumela isono ngoba uzathi sasivumele ngalesi sikhathi avela ufike njengesela. Bese babona ihlazo lakho utholakala usuhambaza lapha. Sekubhala ukuthi ngingumzalwane. Ngona nje ngalesi sono yikho ngila.
akungabi njalo kuwena mzalwane. Mhlamba sigcine lapha ngoSambulo 3:5. Asisangenanga ke ephuzwini lesithathu, ngazi ke inkosi noma izothanda siqhubeke ngale ndaba noma sigcina la iyona inkosi eyaziyo. Sambulo 3:5. Onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi makuthiwa onqobayo sizobhekana nempi noma sizobhekana nezimpi okumele sizilwe thina. Umuntu akanqobe ngalwanga. Sizobhekana nezimpi guaranteed. And uma sinqoba siyokwembathiswa izingubo ezimhlophe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kunale ngubo esilinde elithi iBhayibheli kuzothi obani laba abambethe izingubo ezimhlophe. Uzoembatha le ngubo emhlophe ngoba wenze njani? Unqobile. Uzonqoba ngoba wenze njani? Ulwile. Athi uPaul ngikulwile ukulwa okuhle. Ngilifezile ibanga lami. Manje sengiya kuBaba. Sengiya kwamukela umqhele wami. Seyokwembatha ingubo emhlophe. Siyambongela. Thina sisesempini bazalwane. Hayi asikhumbulane ngomkhuleko. Ngoba sisesempini nenkosi asazi sizokuya nini. Onqoba uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalisusa encwadini yokuphila. Ngoba amagama ethu abhaliwe encwadini yokuphila. Kodwa lizosuswa nje ukuthi uhlangene nezimpi wena. Kodwa kuhlanganeni kwakho nezimpi wanqotshwa. Ithi inkosi uJesu phikelelani ukungena ngesango elincane. Makuthiwa phikelela kusho ukuthi kulukhuni kunzima. Kodwa phikelela. Ithi ngokuba baningi bayazama kodwa bayehluleka. Baningi abasesihlobhweni abazamile ukungena ngaleli sango elincane behluleka. Wena ithi inkosi uJesu ke isu esinikeza lona namhlanje. Asiphikelele ukungena ngesango elincane. Lapha kuMateyu 24 ithi oyakusindiswa beka kanjani? Ngifuna le ndlela libeka ngayo. Uyena oyakukhuthazela kuze kube sekugcinile. Kusho ukuthi uma uhluleka ukukhuthazela wena osenkingeni. Futhi ngamanye amazwi kungenzeka uhambe endleleni uhlangane nesono esiyihlazo uvele ubone ukuthi ngizombhekelelwa ubani, ubani ozongikhulumela kuba uNsibani ukuthi angalizwa leliphilo kanti akukhulumi kuyena ukhuluma kuNkulunkulu. Lesi sono sikwehlele ngendlela ukuthi kuzothiwa kodwa sengumzalwane omdala kangaka sengingena kulesi sono. Nabo David bangena ezulwini ezinzima sebebadala. Mhlawumbe wayigcina uDavid eseyinsizwe engabi nankosikazi. Uzohlulwa ukuyigcina esenabafazi. Nawe mhlawumbe namahlolo sengimdala kangaka sengikholwa sengishumayele kangaka. Sengiyovuma lesono. Futhi nje kuyabona ukuthi ngomphostoli indlela engithembe ngayo nje hayi ngizoyivuma kanjani le ndaba. Vuma sona leso ngoba ngokhuthazelayo kuze kube sekugcineni uzosindiswa. Hayi sizohlaselwa. Endleleni kuzohamba kuhambe okhubeka uzokhubeka kodwa mayengekabuyi inkosi ukufika njengesela usenethuba. Bengizothi mina sebenzisa leli thubo nalo uvuma isono sakho. Kuzokusiza lokho ukuthi uDavid engasivuma isono sami. Nawe ke sivume isono sakho uzosindiswa. Ngoba kungenjalo uthi inkosi negama lakhe angikulivuma phambi kukaBaba, ngiyakulivuma phambi kaBaba
naphambi kwezingelosi zakhe. Wonqobayo lo muntu lo. Anqobe ukulinga kukaSathane sithi isono ngifihli athi mina ngizokudalula. Ngoba mangikudalula wena sono nginikeza uNkulunkulu uBaba udumo. Ngidumisa uNkulunkulu ngokusivuma lesono sami sinjengoba sinjalo. Ngithena ke asisazuya ke ephuzwini lesithathu ngenxa yesikhathi. Angicele uBaba uMabasa asikhulekele.